Sanibonani. Ukuthula kube nani. Ma-Afrika mahle. AmaNazaretha ayaqhubeka nokuthi ushembe uNkulunkulu. Umdali wenza izinto zonke, umenzi wezinto zonke. Ayaqhubeka nokusho kanjalo. Lalelani-ke. uAllah umdala weinsuku lo abamfanisa noshembe. Lalelani ukuthi yena uthini ezwini lakhe. Dala nginikhothele eBhayibhelini. Ake nginikhothele kuQuran namhlanje. Nimuzwe ukuthi uthini kuQuran, isambulo sokugcina. Uthi man khalaqa as-samawati wal ard. Mongabuza bona lawo bantu laba bathi ushembe uNkulunkulu. Ukuthi ubani owadala amazulu nomhlaba. Allah replies ukuthi bazophendula bathini. Nabo bayazi ukuthi bazophendula kanjalo. Allah says bazophendula bathini? Sayaqulun Allah. Bazophendula bathi uNkulunkulu umdali. Akekho ozothi ushembe. uAllah uthi mawubuza amaKristu ukuthi ubani owadala izulu nomhlaba noma amazulu nomhlaba. Akekho ozothi uJesu. Akekho ozothi uLhanyane, akekho ozothi uGadebe, akekho ozothi uMndise. Akekho ozothi uMkwena, akekho ozothi uNkonyane. Bonke bazothini? Allah, umdali, umveli nqangi. Ubuze okhonza idlozi ukuthi ubani owadala amazulu nomhlaba. Akekho ozothi ukhokho wami, akekho ozothi umkhulu wami, akekho ozothi ubaba wami, akekho ozothi umamami. Bonke bazothini? Bazothi uNkulunkulu umdala weinsuku, umenzi wezinto zonke. Ubuza amaRoma. Akekho ozokutshela ukuthi uMaria ocebileyo uma kaNkulunkulu. Akekho noyedwa. Bonke bazothini? Bazothi umdali. Sayaqulun Allah. Bazothi umdali. uAllah uthi mangabe besho njalo, wena okwakho kumele uthini? Qul alhamdulillah. Praise Allah ukuthi baya esihogweni ngamabomu iqiniso belazi. Ngoba kusho bona ukuthi umdali uyena odalile, umvela kuqala, umveli nqangi, umenzi wezinto zonke uyena odalile. Akekho noyodwa othi yilo uNkulunkulu amkhonza. Ngisho noma ungabuza izinyanga, ubuze laba abakhonza indlondlo, ubuze laba abakhonza uSathane, akekho ozothi mawumbuza. Even the fire worshippers abakhonza umlilo, the Jewish people, mawumbuza ukuthi ubani odale yonke into, uzokutshela ukuthi it's God. Angeke athi it's fire. That means he knows ukuthi this fire lo mlilo ukhonza awudalanga lutho kodwa awukhonza. Ubuza iHindu lo khonza izithombe ukuthi ubani odalile, uzokutshela ukuthi God created everything. Kodwa namhlanje ukhonza isithombe, uyahamba uthenga isithombe, akhonza isithombe la. So Allah uthini? Nenza ngamabomu nonke nina eningayifuni iIslam. Nenza ngamabomu nonke nina eningafuna ukuzithoba ngaphansi kwentando kaNkulunkulu. Nonke nina eninabanye oNkulunkulu ngaphandle kaMdali wenu, nazi kahle ukuthi lento eniyenzayo i-wrong. Hayi ukuthi anazi. Siyanikhumbuza ke thina ukuthi uma ngabe ungayithathi lento engenabungozi, ungabuthathi ubunye bukaNkulunkulu, yiya esihogweni wazi. Ungathi mawufika lapha yana ufika uqakeke, ufika umangale. Wothi mawufika ubathole bonke labaholi bakho labo abathe wena yiba nabanye oNkulunkulu umdalo wakho ekhona, uzobathola bekulindile unabo phakathi esihogweni. Nifike nigxekane nodwa la kanye nalo Sathane lo okuhuye onihlebela ukuthi nibe nabanye oNkulunkulu umdali ekhona, naye nomthole enilindile esihogweni. Injalo ayijiki. So ngithukeni ke nigcine la nithanda khona, kodwa mina as long as ngivula iBhayibheli ngithola ubunye bukaNkulunkulu, ngivula iQuran ngithola ubunye bukaNkulunkulu, ngivula umlando ngithola ubunye bukaNkulunkulu, khohlwani bafowethu.
ngiyohlala ngimile mina ebunyeni bikaNkulunkulu azondozondayo athandothandayo alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه وسنة ولا نوم الله أكبر الله أكبر لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله